Wengenza kwethu ngethemba ukuthi ngiyaphila kuzonke indawo la kuzofika khona le video. Uma uqala ngala kule channel qiniseka ukuthi ucinzele usubscribe uthola zonke izinto esiyiphostayo kuyona ke le channel yethu. Lapha ke ndoda endaweni yakwaNgcolosi kudutshelwe kwabulawa kwabantu abane ngezintatha kusakeza namhlanje. Laba ke abashonile bebevele ke noma ke bebevela ke endaweni yakwaNgoza beze ke ngokuzoshadisa kwase ke kuvela ke lo mshophi wengane zakwethu. Izindaba ke lezi ethinta abantu abaningi lapha ezinkundleni zokuxhumana sebeqalile bebeka ke imbono yabo ke ehlukahlukene. Nangomunye uthi ke mhlambe endoda nje i-ex cause ingakubo kwendoda ke inezinkinga imishado. Nangomunye ethi ke ilezi ibhamu eziphathwa ke emcimbini emakhaya ungafunga ukuthi ke kiwe empini futhi ke ekakhulukazi kwelakithi ke kwamaphumulo. Fisa ukuthi ngizovula khona umbono wakho uthi wena ngicabangani ngalolu daba. Hlangana lapha kwi-comment section, mina sengiphuma kanje.